20 rand every month a bank. Yeah? Yebo. You can save 20 rand every month a bank. Utamani uyifaka nje, lokuyifaka, uyifaka. Mawubuka ukuthi uphethe 5000, uhambe uyobooster lela bank lakho, uthi boo 5000. Ngelinye ilanga, hayi uyozibona uqabana nomfazi endlini. Hey babakhe, uyabona kubi la. Manje mkhulu ngicela ukubuza ukuthi wena uthini kulama legend angangawe ayezabalaza ngalesikhathi zabalaza wena kulomkhakha. Njengamanje babhayiziseka sebecela usizo emphakathini. Mina lapho mfethu angigxeki lutho yangizwa. But ngibona ngathi it's a common sense sometimes. Yeah, they didn't use their minds. Lento esiqeda ukukhuluma ngayo. They suppose ukuthi bayenzile. Yeah, ba-invest ba. Uyangathazela lento ekusingihambe phela ngoba lo mkhakha lo uyabrika lo mkhakha. Uyangizwa? Ubrika lo mkhakha lo. Mawubrika lo mkhakha, mawuthi ubheka left and right. Kunzima. Uyangathazela? Kunzima. Kanti mawunalapho owazi khona ukuthi unopojo khona. Hayi wo, ubrikile lo. Hayi, awuthi ngiyenze enye into ngathi. Uyangathazela? Manje thina sishaywa ngani? Sishaywa ngemali eningi. Na inkinga. Okay. Siblafiwa ngemali eningi. Yeah. Ukuthi ifana ama musician. Ukhona nje engafuni ukumusho la. Uhlala intwana yami yasekhasi. Okay. It's a come up musician. Yabona. Ngoba uthe yena makaqeda ukuthola le imali athola zonke lezi zinto. Ngophela sibishisa music video. Langa ngakithi ngishayela lo mfana lo mncane amapiano lo amapiano yangathazela no 1 2 3 1 2 3 nawe saka movie uhlale eBryanston seshika uyangizwa mfana uyangizwa ukuthi uyayibona ukuthi ngikuphi ngale amali ukubusale wathi okay ingoma yakhe bi hits lo mfana i-production mabamnika bathi na i2 million acabange kangcono before ayithatha le mali makacabange kangcono ukuthi yazini ngizothatha 500,000 ngibekela abantu basedladlini lena ngilungise lapha lena ngithi investment anything can happen ngaye ku balanced uyangathazela hayi manje sengiyalokhuza manje sengitshela umthabela ngibona ngathi ngokufa kwami ngizothuma wena ukuthi bangikolekela ama-10 rand. Do you understand what I mean? Kanti fange ngikale ngiyigobe lento ngithi mthabela ngikwazi ukufundisa yena lo enginaye ngithi ntwana ngibonile bophethe 20,000 ngicela ufihlele umama wakho 10,000 umfazi wakho 10,000 bafihlele thatha le mali uhamba uyibeka somewhere. Kanti umfazi wakho ngamfihlela yini imali? Mina ngiyamfihlela sibani akawazi ama investment wami. Doesn't know about my fucking property. That one my fucking property. Ukwenzelani lokho? No, ngikwenzela mina. Umfazi hayi mamelana umfazi waqala wakubhalisa wena ku-insurance yokufunela abantu bakudubule lapho thathe le mali uyayazi vele uthini ikhona uyayazi yabo manje ngoba sebesebenza manje abantu sifazana ngizowazi kanjani ukuthi ukubhalisa uright yakhe uright mangithula ngifihlela sakubulala mamela mfethu esikhathini samanje into njenge-investment is a big thing. It's like uphethe diamond uphethe like yabona manje asithi manje imidi yakho le lapha wena uyazi ukuthi iphethe imali iyakushada wena ishada wena yambe yokhokha amalobolo kini yes iwakhokhe nindewe nikhulume ngakhona baby shashatana he namakhisa amnandi mncwa uyayibona lento le ya bese ushona khona bese niyabuya senashatana niya lapha nibuye enkantolo yabona ngapha ubhadala insurance of 100,000 for wena 100,000 for wena ngithi ukushadile wena wazi ukuthi ukubhadalela 100,000 bese afuna inkabi zithanda imali 5,000 lo makabuye emsebenzini imshayele lapha ebus stop
wena mawehla eTaxini bububu nazi inkabi zenza ngathi bokuneroction la uyabona ngathi bokudutshulwana nabantu bamateki nabantu bamatekisi kanti ayikho lonto le kushaywa wena uyanganyazeni makuqeda ukushaywa wena I desisted leto maybe iviki nje ushaywa wena sosemoshari and then yena ubheka isini qala ukuthi isinyamba kanjani yabona